kwazi angikwazi nokuthi ngicabange nokuthi kulesimo angazi nje angazi ngithini ngoba yilento engishoyo ngithi noma ngihlezi ngiwani ngithi kusho ukuthi mina ngifelwe amadlozi ngifelwe na uNkulunkulu ngoba bathi uNkulunkulu ubona imfihlakalweni namadlozi abona imfihlakalweni sho ukuthi sebangahluleka ukusiza umntanami kulesima kuse kulempilo ayiphilayo manje shuthi umzali wami lalele khona kusho ukuthi angavumela umzukulu wakhe ukuthi abe kulesima kuse umpendulo manje uNkulunkulu kuphi uthula uthini kulobhlungu ophila umntana mangonanga umuntu angenangxana umuntu ay maro yambona man ukuthi ngiyambona umntana wami ukuthi akusuki ngibona umntana wami uyashintsha phambi kwamehlo wami kodwa ngekwenza and akasayiphethe kahle yazini bazi ngathi akusukuyi nathi impahla zakhe beyazigcwele wekhula ngithi ubhekhaphile lapha izimpahla lezi zakhe izimpahla zakhe beyazigcwele and yena meyilala kuphi lala ngani nazi ingubo lala ngazo ingubo lezakalala ngazo lezi ingubo ekalala ngazo lezi and kwawena usaba nokuzithinta ngoba akuyona into engathi uyilala umuntu le akuyona into engathi ulala umuntu so la akapheka khona mayedla lento akayidlayo indawo yakhe ke indlu yakhe ke kepha makephiswa ke impahla zakhe lezi amabhodo wakhe yini yona le angazini kwazi nako ukudla kwakhe into akayipheka lezi into akayipheka yazi into ayidlayo hey yazi ukuthi umpendulo angazi uphila kanjani angimazi nami lento engishayo kuwe ngithi angimazi ukuthi uphila kanjani nami angimazi kodwa yena uyaphila ngoba phela izo zonke into akayidlayo lezi zakhe lezi ayidlayo kudla kwakhe le simakade sezulu uyahleka umpendulo okay sanibonani bokulisha emakhaya igama lami ke ngukwazi ngokansela ngiphaphasi lenkahle mahlatha mnyama ngibingelela silapha kwi-Nep podcast lapho khona sike sixoxa nje ngezinto eziningi ezahlukahlukene namhlanje ke asikho studio sile phansi eThwathwa eDavid Hall ngazi ukuthi iThwathwa ifola under Mpumalanga kodwa ngokuthi ke ibuka ngathi segoli so ngizothi mina ngisegoli angikho eMpumalanga ngilapha ke nginoma kaMpendulo ngiphinde futhi ngibe noMpendulo kunenye podcast esike sayenza kulezi inyanga ezidlule esasixoxa khona nje noma kaMpendulo ngodaba lendodana yakhe okwawukuthi ngathembisa noma sathembisa ukuthi umuntu ozosilaphela uMpendulo thina siyipodcast sisoyenza indlela ekutheni sizikhiphe lezo nkomo noma soyikhipha leyo nkomo leyo yalowo muntu noma lokho akazethe uyakubiza ukuthi abangilaphela uMpendulo so kumlapheni kwakho uMpendulo isiqiniseko sobe kusokuthi kulesimo enisibona njengamanje kube isimo esingcono kakhulu but angizokuxoxa kakhulu ngizozama ukuthi ngidedele ithuba lika ukuthi sixoxe naye uMpendulo sizama ukuthi sixoxe naye so that thina mbukeli zoba ne-idea ukuthi umuntu esikhuluma ngayo umuntu okanjani lapha ke sibhekana nesimo sokugula kwengane encane so uzozisho yena ukuthi neminyaka emingaki angangisho so that nizoba ne-idea ukuthi umuntu lokwazi uku-interact sibhekene nesimo sengane encane and ukugula kwengane encane akukho mnandi even nakubazali ekhaya akukho mnandi ezintweni eziningi nisibonile isimo ngaphandle ukuthi sinjani njengamanje ngizothanda ukuthi ngibingelele umama sanibonani njani kodwa siyaphila njani siyaphila Mpendulo sawubona unjani Dankie uyaphila mfowethu ngiyaphila igama lami lona lazi mina ngoba next ngakubonga ukwazi ngabonga ukwazi wangibona kwazi uthi angabonga ukwazi ngabonga ukwazi manje igama lami linokwazi phakathi naMpendulo so igama lami mina ngukwazi ngwakansele wena ubani ngisifiso ngwampingi Sifiso wakampingi okay wesifiso uyasazi ukuthi wayesifikile la ekhaya uyindaba sila ekhaya ngachubekele phambili ngichubekele phambili la sasiqale khona ko Sifiso kodwa mina ngizokubiza ngoMpendulo ngithi writing la kaMpendulo right okay isizathu ukuthi sifike la ekhaya sifike ngesimo sodaba lwakho udaba lwakho akukhona ukuthi kuthiwa uyahlupha kodwa wenza into engajwayelekile iziphi lezi zinto ozenzayo ezingajwayelekile
Disturbance nyana. Disturbance nyana. Okay, so i-disturbance yakho niqale nini? Kwenzakalani uma ungathiwa nje uyangithatha ngibeke uyangixoxela njengomunye umjidi? Isenzo zamalanga nje lokuyishiyazi mata sakincika ngisho la elokushini. Inegingikayo la elokushini? Angisebenzi. Awusebenzi? La elokushini. Oh, okay. So yindaba ungathanda ukulala endlini? Noma ngicela ukuvuka mstamani. Kodwa uvukanga nje endlini? Maka imisebenzi nyane ephazamiseka. Nisikhathi into zamazimini nje kangazimanga kahle. Angisebenzi bhazi. Awusebenzi? Nginomdlandlo womuntu onemali. Ubani? Umuntu onemali like imali ngisho bathi iphawo. Yeah. Oh, umdlandlo utholakala emalini. Iphawo lithi nyane. So wenza njani ukuthi uthole imali la elokushini? Ngidopa amathini. Dopa amathini. Okay, so esikoleni wagcina kaba khona? Ngakina ka grade 11. Ka grade 11 indaba ungafika ka grade 12. Kwenzakalani? It was 2017. Yeah. Caps le. Yeah. Mose ngahamba ngayisigangeni entabeni. Okay, mawufika entabeni kwasekwenzakalani? Azange sakhona ukubuyela esikoleni. Yindaba masukuya entabeni ungasayi esikoleni? Ngisho uyele yadidact le maluma kumele ngibuyele esigangeni. Kwenzakalani? Ngomele ngiyowela. Oh, okay, uyangilahla kancane. So angithi usuke ufunda isikole moye entabeni, right? So mawusufika entabeni, mawusubuya khona why ungasabuyela esikoleni? Angile ngadonsa, bayele bangidonsa bangibiza ngesikhathi. Bakubiza ngesikhathi? Kanjani? Base usho ukuthi futhi ngisho benginokugula ukuthize le. Oh, ikhona ke lokho ukugula engifisa ukukuthola, bekukugula kanjani lokho? Ngisho yakuthi lapha ukugula nyana nje kunjalo. Ukustaka ama blood nyana nje yabona kanjalo. Emakhaleni? Kanjalo. So iyona into leya kuvema ukuthi ungayi esikoleni? So lokugula lokhu kwahamba kwaphela nini noma namanje kusakuphethe? Angisho kumele ngiyochitheka. Ngisho kumele ngiyochitheka lapha. Uyochitheka kanjani? Bekunokugula besingisenako nje. Chathi ngiyohlina igazi. So kwafika kwenzakalani lapha entabeni? September. So kwafika kwenzakalani mawufika lapha entabeni wempendulo? Kuyi September bengiyohlina igazi. Kuyi September vele ma entabeni? Bekungasu September wahamba ngoJune. Bahamba ngoJune noma ngano? Makubanda. Nahamba ngoJune makubanda. So lapha entabeni nafike nenzani kwenzakalani? Ngisho malum sinepili nama-appeal. Nama-appeal? Ukuthi umuntu unokugula ukuthi manje imele ayohlina ngoba umzimba wakho into ezizwayo. Azikho izinto afika wayibona lapha entabeni as unusual? Akulimayo nje ngisho futhi mhlambe uphuma amagundwane emntwini ufunda lo. Ama-indicators. No, yazi ukuthi kunabantu abathi mosentabeni kunezinto omunye umuntu angamela ayibone. Mhlambe wafunda amanye ama comments. Kunezinto umuntu ongamela ayibone and mayebonile lezo zinto lezo benze isiqiniseko sokuthi lo umuntu loyo akaphinde aphile ngokomqondo. Kwakusho abantu abajwayele ukuyentabeni. Kusho nje abantu phela mhlambe kwakuwamaXhosa namandebele ukuthi kunezinto ezenzakala lapha entabeni. Ngabona lapha comment. So manje ithini kwathini uthini wakho umbona? Do you think mhlambe khona izinto akayibona entabeni okangamela axoxe ngazo? Yazi kwazi mina yazi into kampendulo mina nje iyangixaka futhi seyinokungidida kakhulu ngoba kokunye ngivele ngitsho kanjalo ngithi mhlambe wabona into engamelanga ayibone yena. Futhi kwesinye isikhathi futhi umuntu vele yena wayeyigwala. Oh yes. Yena bekumuntu nje intonyana nje encane nje kuye nje imthuse nje uyayibo. So namanje ngicanga ukuthi mhlambe uyibonile lonto yamthusa waba kulesimo lesakuso. Ngoba yena nje uhamba la endlini right umpendulo. Umbukelo ekhaya uzothi sengizwa nje inkulumo ngingashayisana khumbula ukuthi ngithema ngifika la ngathi mina asikho isimo asikho bad isimo. Sengibona ngokuthi nginkulumo ayishayisana khona la ifika igejane khona ifika igeje. Mhlambe uma ungathiwa uchaza isimo lese sisibonayo kumbukelo uzothi lo muntu akanalutho Thomas. Besinjani isimo before thina sifika? Njengoba ngiphuma ngaphandle ngibonisa izinto zakhe lapha ngaphandle. Yes. Ngoba manje njengoba nizofika ngile ngamgezisa
ngifaka izinto eziclean into esikhashana la niyothi niphuma la maybe after an hour uyobe ayenye into wrong into nje kwesikhashana nje lokho okwamanje njengoba nikhona njengoba ngimgezi njengoba ngibonisa nje izinto zakhe nempahla ebekazigqokile. So in a normal day maliqhubeka usuku ngokwesimo because njengamanje ukhala yabo ukhala ngathi uphuza amaphilisi uphansi in a normal day mali yoshona ilanga ngokwebehavior usuke nje noma kusuke kungafani kusuke yabona nje namanje akakabhemi futhi enye into futhi manje ngoba umuntu obhema nensanga. Okay, so namhlanje akakabhemi imini yonke vela so I mean solo kila ngaliqalile akakabhemi ngoba ngishilo kuye ngathi ungaphumi khona abantu bazofika kuwo ngimthelela amanzi ngimgeza ngimtshela ukuthi shintsha-ke faka izinto eziclean ukhulule lezi zinto lezo obuzigqokile. Kodwa nje yena uhlala lapho uMpendulo ahleke leso sikhashanyana uhleli uyahleka wenza lezi zinto zakhe makasuka uyodobha lezi zinto azidobhayo uyabuya lapha ekhoneni lakhe uyopheka lapha kulela khona lakhe wenza yonke into njengoba bengikubonisa ngisho ingubo zakhe ngoba ngeke umuntu abe kanjalo la kuleza inguba kuzo ngoba ungena njalo aphuma njalo aphuma. Into engimangazayo indawo kalala kuyona so kukhona nila ukuthi mhlambe kune situation ukuthi nokumthatha nemfaka endlini imvula mhlambe mayinetha. Yes. Uyazingenela but nje malibalele ilanga nalokho udlala phandle ulapha ekhoneni lakhe lila khona lakhe lila. Mpendulo indaba uthanda ukulala phandle. Kusuke kushisa like le endlini kusuke kushisa manje uyalapsa. Uyalapsa? Kunento engifuna ukuyibuza ne? Uneminyaka emingaki? Una-28. Uthona 27 nje mina mangifika. Afrika. Afrika. Uthe kimi na 27 nje mangifika. Nangithi Afrika kanjani Mpendulo ungaphendula umbuzo? Ngithi ngina 28 Afrika ma kanjani ubani okumele kuphendule? Hayi wangisho ukubuza wena maliphendula. Manje uneminyaka emingaki Mpendulo? Ngina 28. Na 28 vele ma. Una 28? Awas ngithi ngayi 29. Mawani selokishini ngoba ke umuntu selokishini na 29. Na 26 Mpendulo. Una 26? Unje bayithe qala wathi una 27 ulokho ekhuphula nje. Ulokho ekhuphula ngisho manje 26 27 nangu una 29 manje. Una 26? Una 26. Oka 97. Yes. Since ma nafika ku podcast ngaba khona nabantu abazama ukunixhuma ngaba khona nabantu abazama ukuthi be reach out baningi Nkosi yami kwazi baningi futhi nje abantu babhlungu kakhulu ngesimo sikaMpendulo kangangoba khona umunye usisi owaze wathumela from I think uwase Cape Town. Wathumela izinto wathi uzithenge komunye umuntu ucela ngizisebenzise uMpendulo abo mhlambi ishintsho luzoba khona. Okay sazama ukuzisebenzisa niyizo lezi zinto zakhona. Okay. Sazama ukuzisebenzisa kodwa akwangaba khona ushintsho. Kodwa nje abantu Nkosi yami bayafona baconcern bayabuza futhi nokuthi isimo sesinjani ngiloko ngisho nje ukuthi hayi okwamanje isimo besingakashintshi ngoba nakukwazi bekasavelelwe ingozi naye but as soon as alulama ngiyathemba ukuthi isimo sizoshintsha ngoba nosizo kula kuluzotholakala khona kodwa nje okwamanje yonke into beyisamile ngokulimala kakakwazi. Aske sithi ke khumbula into engaxoxela nisipesa ixoxa futhi off camera ukuthi abantu banokuqhamuka nosizo ngenxa zokuthi sidila nomuntu ogulayo and omunye umuntu uqhamuka nosizo linomfutho because yena isimo uqeda ukusizwa manje kanti nesimo engicabanga ukuthi uphile naso more than how many years manje? Sure. I'm not sure. Like 10. Yeah, I think from 2017. From 2017, yes, sifikile like 10. So isimo sophile naso from 2017 and obviously sihlele emahlomba akho siyakudraina siyakukhathaza yonke lonto leyo. And ekwazi ngizwe mangisho kuwe ngithi yabona nje okwamanje akusuye njengoba hleli la. Mpendulo unezinto zakhe nje ukavuke nje abe nje umunye umuntu nje ningamazi alwe athukane abe into nje. Kuyenza ukuthala. Uyabona isikhathi sakhe nje sokuthala ungazi ukuthi manje seyisuke bathukane nje nala endaweni uyazi. So isigaba sakho
no hambo oyimiselo ngolihamba nompendulo kulokho ukukhathala sengisho ukuthi kungenzeka kunawo usukhathele willing ukuzama kangakanani until azathole usizo ngimbona ukuthi yilento bengisayisho na last time mangila ku podcast ukuthi bengingasakhaleli okuningi okungenani akhona ukuzicabangela aye ukudla nalezi zinto azidlayo abe nendawo alala azazi ukuthi la ngilele khona kusindawo eright nje abe sesimeni sobuntu noma ngasebuyanga waba esimeni sakhe yes esesingicela nje ukuthi nje abe umuntu nje akhona ngoba manje njengoba nje into esikhashana pendulo uyancola pendulo uhamba ngenyawo umpendulo akafaki ijoke namanje nje ngimqoqe nje ngoba naku kodwa nje yena nje so into bese ngikhalela nje ukuthi noma futhi angathola mhlambe or indawo maybe ahlale khona azokhona ukuthi athole usizo asizakala ngoba sekahlupheka isikhathi eside umpendulo kune voice note ngithumelela nizolo I think bekumuntu osifazana obechaza ukuthi ubona ukuthi yena kumele umhambise esibhedlela kuphi emergency uthe simthathe masifike esibhedlela siye ku emergency then ku emergency they will take it from there but iproblem yami ngesibhedlela umpendulo ngisamisile esibhedlela sike sabiza iambulance sathi masibiza iambulance sabachazela ukuthi umuntu esimbizele iambulance umuntu ongaphilanga kahle ngekhanda but okay kuleyo situation kuzomela ukuthi sithola amaphoyisa ngoba asimazi ukuthi or uyalwa or kanjani okay nangempela bafika abantu beambulance bafika namaphoyisa bamthatha bamgibeza bahamba esibhedlela esibhedlela umpendulo wahlala only 3 days after 3 days ngayombona ngathi mase ngibuyela after 3 days but kimi no bam discharge ngoba futhi umpendulo uyalo bam discharge ngabuza mina life east ngathi kodwa bengekho enye indlela mhlambe lokuthi ningamtholela elinye isizo na wathi udoctor ubona ukuthi umpendulo akana nex mara bathu uyalwa mara bathu udoctor uthakana nex so bam discharge kanjalo okungukuthi mina bengizitshela ukuthi maybe or bangamreferela maybe ezibhedlela ezimfanele maybe ezabantu abagulayo ngokwekhanda uyayibona into enjalo so kahle mangimisa Far East ngangithi ngizothola mhlawumbe usizo lunjalo ngoba makala kulesima kuso futhi uyahlukumezeka futhi emphakathini uyayibona ngendlela ahlukumezeka ngayo kukumanje uyambona udumbile omanzi udumbiswe yini and angeke akuphendule angeke akuphendula akutshela ukuthi udumbiswe yini uzokutshela lokho ukuthi uyadraineka uyacha nje so izinto akanokuzisho kahle iziphi zona yizo zona lezi ukuthi uyadraineka bamqhaqhile nje ilezo zinto nje makavula umlomo lezo zinto nje asikhuluma ayikho enye into ayikhulumayo nje nike nibe nayo conversation naye eqondile ayikho nje into ongayixoxa naye nje futhi nje manje uqeda ukukhuluma manje wathi kimi ufuna amafutha ufuna imali yamafutha ufuna uthenga amafutha manje nje uzonza amafutha mpendolo mina malume nginyamanyana lapha nimpuphunyana mangithi ngifuna ukwenza ipapanyana ufuna ukupheka ukuze ngizokudla phela nasemini phela 2 hours lithi phela ngoba nginamakhekhe futhi uDecember malume uyazi yeah manginenyamanyana lapha ngithi ngifuna ukushaya ipapanyana but lesa space lesa mpendulo inyama ngiyibona ikuphi nyama angisho bona ukuthi uJanuary kumele sifaste besiqinise but lokho ukudla okudlayo mawubheka kuyadliwa nomuntu ophilayo akuyeke kuyenzeka ukuthi ngisave na January vele kuyenzeka usave for January but awungiphendula ukuthi amafutha uzowenzana angazi mangiphethe amafutha malume ngisho noma ngawa store futhi 16 was 15 next week so ubo 16 sadlula vele so savile still shame vele khali yavuma ngiyabona so Light Everton mawuphanda unokuphanda wenzeni mina malume ngiphanda ngidopha amathini nama nginawo kwaye la kimi unawo kwaye nginawo kwaye ngiyobhema just for amehlo nje just for amehlo just ukuthi ngilambile
Uthenga kuphi ugwayi? Clinic la ngapha ngase clinic ema13. Ngapha ngase clinic. Ngesikhathi uyentabeni busubhema yini? Sengibhema. Just for ukuthi nje ngilithi amehlo. Ngivusisa amehlo iyakhala. Intombi khona? Intombi izikhona. Unayo wena yakho intombi? Asengisho tournament. Cha ngahlungu robo. Ngibuza ukuthi unayo ni girlfriend. Ngoba la kusendlini ngisho maye. Hayi nekusikhuluma unayo ni girlfriend wena? Ayikhona girlfriend. Uba igama la? Umbali. Umbali? Uhlala kuphi umbali? Uhlala eThema. Uhlala eThema? eThema. Ethema? Pendulo ngathi uyamqoka nje umbali uyazi ukuthi unithandana nawe noma uyamsuka. Athi umuntu uma ubhizi afuna sikhulume ngayo kakhulu uyeva yonke into. Uyazi. Njengoba sikhuluma la. Uzwa kanjani? Uzwa kanjani? Unekhiya zami ukuthi la. Hayi wena. Hayi. Ngela endlini la. Stru. Manje. Hayi mpendulo. Manje unokufika nakuvakashele la. First. Mpendulo umbali ngathi uyamsukela. Uyazi ukuthandana nawe umbali lo manje uyivela wayicabangela igama nje lisekhanda. Malume siyacelana malume uyaziphise kwiBeggars malume. iBeggars malume we not choosers. iBeggars not choosers. So uma ula estradini usebenza usebenza nobani abantu osebenza nabo? Mhlambe ngomakhelwane. No like abangani bakho phusha nabe estradini ike ngophila naye ike ngobhema nayo. Bayaba khona sometimes. Bayaba khona. So ubani umngani wakho ophila naye estradini? Estradini? Ya umngani wakho nje noma uphila wedwa? Umuntu udlala ngaphi kule strat lesi. Subu 3 ngalimuva. Ubani mpendulo? Uba igama lakhe? Bani ngaliwe strat subu 3. Umduduzi? Umduduzi. Umngani wakhe vele from before aya entabeni. Umngani wakho omkhulu vele umduduzi. Ngoba wathi noma bahamba ngonyaka oyi1 naye umduduzi nomduduzi wahamba wayentabeni nompendulo wayentabeni kodwa bahlukana ke umunye waya kwenye indawo nomunye waya kwenye indawo. Bahlangana sebecedile sekucediwe ukuhlaja kwenziwe yonke into. Wabu umduduzi inhliziyo yakhe yababhlungu kakhulu kumthola kulesa simo lesi amthola kuso. Wafika wakhala wathi hawu mama kwenze njani ngompendulo? Amtshela ngithi amduduza ufika nje. Uzama kuthe noma akuleso simo wayezama ukuhlala naye kunzima kunjalo. Azama afike la endlini azombheka amqoshe yena. Athi hamba. Namanje uyazama noma namateki uyeza amlethele la endlini amlethele amateki. So basically umdu right. Umduduza umngani wakhe vele bekumngani wakhe omkhulu nje kakhulu. Bekuyena umuntu owayephila naye. Kodwa nje seloka kulesimo akaphili namuntu umpendulo uhamba yowana. Because isizathu ukuthi ngibuze lo mbuzo it's because abantu ababhemayo abanenkinga ukuthi mhlawumbe umuntu ugule because obebhema. Unabantu akaphila naye akabhema nabo. But umuntu ogula ngokubulawa akabi nabo abangani okazi ufice abantu aba mental disturbed beabangani bafice behleli ukukhuluma behlabe inyo. So hleze hamba yedwa. Umpendulo ngihlala nje. Ukhuluma yedwa nje hleka yedwa. Impilo yakhe nje umpendulo. Umdu umbala ngoba vele bekuyena mngani wakhe omkhulu vele wayephila naye. So umbala nje ngoba uyazi ukuthi njengoba uhlala estradini ses2 se3 angasamazi nokuthi uhlala laphi kwakuyena mngani wakhe ke. Njengamanje ngikhuluma nawe Mpendulo. Ngaphandle kwezoli kukhona nenye into oyibhemayo? Next manje ngokwaye. So inyawo next approve next. Enazi ukubhemnya ube bezobonakala I think bezobonakala yilento engihlezi ngisho ngithi yabona impendulo ngoba nasebeka la endlini nama nipuni phela nyapho uthatha nesipuni thatha yonke into uthatha yonke into impendulo akathathi next uyaqela futhi tazoyicela yena u2 kuphela and ukubhemnya ube bengizombona and bese ngesimfice futhi ukubhemnya ube ngoba ngabe sihambile ngabe kada phuma manje yena yilento engihlezi ngisho ngithi ngoba ngeke ngamisa esanka ngoba nami ngisuspect ukuthi uyabhema or something ngifuna ukwazi ukuthi kahle kahle kwenzakala
Okay, masifika Sankhanga, masifika naye bamcheck umchamo. Naye bathola ukuthi akabhemi. Bambuzo baze basibize i-social worker. Yeah. Ngoba i-social worker lalifuna ukuthi li-understand mhlambi ukuthi nokukhula kwakhe ukhule ngesimo esinjani. Yeah, understand. So masifele le social worker limbuza nayo bani igama lakhe wachaza wathi hayi ngumpendulo. Okay, umpendula ungitshela ukuthi ukhule kanjani. Wabachazela kahle wathi ngikhule kahle mina. Futhi nje ngikhuliswa ugogo futhi ngangingasweli next mina. Manje lembuzo ukuthi kwenze njani? Vela thule lapha nje. Nami because nami ngithi angafika lapho kwenze njani. Futhi inkinga futhi ebankulu futhi uma uhamba nje uye kuma social worker uyibhedlela bazohamba naye so bazokuthatha kana next month. Angithi nami ngifika ngasho njalo. Njengoba nawe ufike washo njalo. Into kampendulo ke le. Because uma simhambisa esibhedlela lo muntu lo eyothola umjovo. Uzomkhalima kanjani because lo muntu ukhalima already. Nje. Uphansi nakho siyaxoxa akekho akasona isiphithiphithi kumsuka wena mowedwa unaye ngaleso sikhathi. Inkinga iba lapho kwazi. Noma ngisho uhamba naye endaweni. Singaphuma manje ngihambe naye. Njengoba ngisho kuwe ngithi bese Sanka uyahamba kahle naye nifike lapho eSanka abeso. Bambuza igama lakho uzomphendula igama lakho. Uma igama laka mama yakho uzokuphendula nje. Straightforward. Yonke into ozombuza yona uzokuphendula ngendlela eright. So nabo baba naleyo nkinga ngoba khona nokukunye saya khona le Davidton engaya khona naye wamanye ama social worker futhi but le social worker lathala umuntu akana next month uright lo muntu ileyo mpendulo esitholayo nase Far East njengoba bamkhipha bathi hayi uright lo muntu because ngendlela engibona ngakhona udinga usizo lesintu osizweni lesintu ngibona ukuthi nomuntu ozomsiza akufani nangendlela abantu abahlezi besiza ngakhona abantu ilula kakhulu kwele kampendulo yabona nami njengoba nama ngingakwazi umuthi nami ngiyakholelwa ekutheni umuntu mangase kuthiwa ngumashansana wenyanga bengingamlapha ithemba likhona ngalapha futhi ngalapheka simple because even nama drugs emzimbeni awekho so manje yazikwazi ile nto ngisayicanga ukuthi abana manje futhi ngoba nokuhamba bengisacanga ukuthi kufuneka ngiphinde futhi ngimahambise Sanka baphinde bayomtesta futhi ngichama ukuthi babone ukuthi maybe ukhona idrug ayidlayo or something bese ke sithatha from lapho ke azokwazi nokuthola lo sizo lila alidingayo uyithola kumali kakwaye uyaqala la endlini njengoba asho naye sesikhathi hamba befuna amathini esinsikhathi ke njengoba ngisho kuwe athunywa abantu bamyenze lezo zinto lezo bamthume lapho lana bamthuma khona bamnike kona lokho abamnika kona iyona dade ngifuna ukuyibuza ukuthi mangase kuthiwa semthuma la endlini sitakahambe uthenga udrink engahambe ebuye nawe uyahamba buye nawe ke uyahamba ngisho change yakho mthume maybe unike 50 rand nomba uthenga drink uyabuya buye neshintsha yakho akunike ulindele le wena uzomnikeza yona since asixoxa ngiyakhumbula ukuthi wa mention ukuthi sometimes unokubuya la endlini elimele because possibility ukuthi bezile la kade khona yonke lento since wafika ku podcast is there any cases afana nalawo since since logo azange ngibone since nje azange kusayenzeka lokho athi nje manje nangiyazidumbela nje noma ungambuze ukuthi ushawuba impendulo ehlweni angibuye njima vuku nje bafungathi sibhakela kodwa lesi manokusa manishi ukusa kanjani ngamalanga manini noma namalanga manalokusa kusa kwakabani le lokushini ngamanini sabona so kusona isibhakela lesi yes ilokuzana office kuba yini masomdala office ukwenzani masomdala office kuba iphoyisa office kuba iphoyisa so wasekuvimba phi malume manje yabo malume khontengele ngazibheka mina khontengele ngazibheka ukuthi absenteeism yawo yenzani iyophela into enganandaba ekugcineni kanjani so lo muntu wayenama gold ayibonga ngaphi
Amazinyeni. Boyengapi kwa? 2 wayene bekane no full wazikhipha yena la magold. Wazikhipha kanje? Wazikhipha yena. Nami angazange ngazi ukuthi wakhipha kanjani. Wayezikhipha. Thani. Ayinamazinyo akha right. Amazinyo akha right mara wakhipha. Wazikhipha yena. Wasapha amazinyo. Wasapha. Wasapha amazinyo akalisi. Wasapha amazinyo. Malume yazikhathi yonke nesikhathi sayo. Bonga safo. Abuku isikhathi sakho. Ukuthi wakhipha. Yazi bakwethu. And lo muntu lona ukucaca ukuthi bephila kahle. Beka yokwazi beka impendulo beka right. Hayimuhle umfana wami. Ngiyabona le color le akusuvuye. Eniyabonakala mhlophe. Pendulo yellow kwazi. Yellow. Lo akusuvuye. Pendulo. Thank you malume. Yasikele ngibisa ngakho. Yazi. Umbisa usabela ngathi soxoxa inkulumo ehambayo. Usabela ngathi soxoxa inkulumo ehambayo. Ndidake manje. Asiphendula mfethu yazi uzoba right ngempela ke. Ayithemba mina likhona. So awungitshela wena uyafisa ukuba right? Angiyafisa malume. So uma ngathiwa qhamuka umuntu uzokusiza izinto akathi zenze ungakwazi ukuzenza ngam ebuncanini bami malume. Okay uyangijikisa ke manje ngenkulumo awungixoxela ngobuncane bakho ekukhuleni kwakho okwenzakala ngesikhathi semncane into engaziyenza nje isithubeni malume. Mlalela phela usho ukuthi ukukhula kwakho ukhule kanjani umchazele ukuthi ekukhuleni kwakho ukhula kanjani ukhulele kuphi awuchaza iskithi. No ukuthi ukhule kanjani ukhulele kuphi njengoba uzukhulu uzube ngaka uyayizwa. Mina ngumXhosa malume. Okay ukhulelephi east iwest ukhulele west. West kuphi west mpendulo ukhulele west ngumXhosa ukhulele west. West kuphi ubani ohlala west mpendulo Cape ngithi ngumXhosa ukhulele. Yebo no sasibuze mamela baba wo mamela mamela uza ukuthi sikhuluma ngani la ukuthi wena okay ke uzalelwe kuphi uvelele kuphi PBH eBoxburg uvelele eBoxburg PBH sathi masiphuma uphuma eBoxburg mawuloku ukhula wakhulela das Dantan kuphi lapha PBH after PBH sengisho kona wakhulela kuphi wakhuliswa ubani kanjani. There's a grass and grow concrete ngisho kuphi ku concrete kuphi grow ku concrete la ikula buya khona into zoyenza endiyave kuphi vele kanjani kule concrete noma le concrete ngacini yave igrass. Okay manje ngisho bese ngakhulumela indaba zama concrete nama grass yabona ukuthi wena ukhuliswa ubani kanjalo or ubika gogo kukuphi izinto ezinjalo khuluma izinto ezinjalo uyangithola. Bala ke ba akagogo kuphi gogo then is good. Wakhulela lapho is good khuliswa nice good erala we ukhuliswa ubani gogo ngisho uhlala nogogo uhleli kanjani nogogo eti nesikoti lapha eti nesikoti la isikoti kompiza erala we kompiza kanyana eralini manje usakwazi wakukhulisa kanjani ugogo ngikhulele khona ngisho ngikhulele khona ngisesemncane sesichaza lokho ukuthi ke ugogo wakukhulisa kanjani kwakunjani hlala nogogo awunjani hlala nogogo cha besijabula kahle yaphekwa nje yahlala phekini indaba inokupheka phakathi umntoko nakho indaba yokuhlala ipheka indaba ukupheka ngakho umfice epheka nalapha ngaphandle ilokhuzana ma ngizama ukuthola usoke ngokwesindebele kodwa uthi umXhosa ubani umXhosa ubabakhe ubani umndebele ugogo zala ubaba. So why asoka ngokwesindebele why ayintabeni isindebele yazi spawu ngisho
yazi kwazi kulekho ngicela nangu antu wakhe mhlamba azoyichaza ukuthi yize ngoba mina ngathi mangifika makanoni ungiphikisa manginamanje angisho kwathi lento yaqala babakhe wayowela isindebele okay so wathi babakhe makayowela isindebele kwathiwa kwakuyisifiso saka mama akhe asaphila ukuthi babakhe awela isindebele nama so now umpendulo wathi usekakhula mase kumele ukuthi ayowela naye ubabakhe wamhambisa ngalendlela yena yengayi isindebele so indaba yesindebele icala kanjalo ngogogozala ubabakhe ukuthi ugogozala babakhe wafisa ukuthi undodana wakhe ayowela isindebele kwenze njani lapho ukuthi ayowela isindebele so now umpendulo ubaba wakhe wathi naye awela isindebele wathi naye ubaba wakhe awela isindebele kodwa umkhulu wakhe ngathi wawela isixhosa nemakano umkhulu ozalo baba wawela isixhosa ngoba kukhona omunye ongifonele la kwazi wathi kimi ngiyalibona udaba lwakho lana ku podcast kakwazi nginkinga kampendulo mina ngithe mangiyibheka mina ngiyihlola ngendlela engiyihlola ngayo ngathola ukuthi ngathi kunenkinga ubaba umkhulu okampendulo uyabanga kahle ubona ukuthi indodana yakhe imfailile ngokuthatha umpendulo omhambise eMandebeleni ngoba ukwela kwakababa kaMpendulo wayewela isindebele ngesimo usaka baba nobaba wakhe ngathi ngaleso sikhathi financially bekangekho right okay yes so khabo mama bamthatha ke ngoba amandebele bayomhambisa naye ngapha nomama wayeshilo lokho akushilo ukuthi awela isindebele yes because ubaba webelonga kumama vele ngaleso sikhathi yes so now inkinga yasuka lapho kusho ukuthi naye umkhulu kaMpendulo wayevuma ngoba wayezibona ukuthi angeke azakhona ukumwelisa ngoba ngesimeni semali akamanga yeah kanti loyo nto leyo kuye isilonda uyayithola so now uthe ubaba kaMpendulo masekaba noMpendulo masekakhula omwelisa wayomwelisa isindebele so lo muntu wathi mayangifonela wathi so now lento lena ulaka kamkhulu wakhe ukuthi hawu kanjani indodana yami manje seyihamba enyathelweni zalabantu ngoba egcineni udaba uyalazi ukuthi kahle kwenzakalana kodwa manje sekayasuka naye uthatha umntana umhambisa isindebele kusho ukuthi la endlini kubusa lesindebele kahle isixhosa asisekho uyayibona into enjalo so yaba into kanjalo lo muntu makangifonela angitshela ngalendlela leya ayichaza ngaso because equation ebengifisa ukuba nayo ukuthi asike sithi akawelanga isindebele nesixhosa okay asike sithi yimi ngumxhosa uma ngingayanga entabeni lento le iwusiko olukuthi uma ungalwenzanga kuba kube yini khona into ezonakala ngokwesintu base singumxhosa owadecide nje ungayi entabeni yazi kwazi mina iphazamisa kuphi leyo nto yazi kwazi mina ile nto engisho kuwe ngoba izinto zibiyeke futhi zingafani yabona izimo zasemakhaya azifani ngani ngoba mina ekhaya vele izinto ezinjalo azenziwe so ulwazi nami olungako maybe ngithi ngakhona uphendula ukuthi mhlawumpeni mawungayenzanga le nto kuba nenkinga or something I don't know uyayibona so mina ngifike la mangifika kule khaya bona bayenza ngaleyo ndlela futhi kwakimi kwakuyinto enjengangiqala ukuyibona ukuthi hawu kanti into enje iyenziwe kambe wathi umhlobo wana umzulu ongakithi wena thina asiyazi ayenziwa vele leyo nto leyo uyayibona nginayo umfowethu ongilamayo umzwakhe akayenzi leyo nto leyo yabona njengoba athi alokathi malume uyayelelana naye kakhulu mfowethu ka88 ke lo ngilamayo yes so uyayelelana naye kakhulu ngiyabona mama yakubheka uyabona ukuthi ayelelana nomalume nalezizulu esikhulunyayo ngibheka kanjani yo izathu ukuthi ngibuza lokho ukuthi I'm also trying to check ama possibilities ukuthi okay asike sithi ngumzulu nje wakithi I decide ukuthi ngihambe ngiyentabeni kuzoba kuphi ikuphi inkinga angisho manje bathi bona abantu balo losiko bathi
mawumzulu entabeni mawubuya nekhanda lakho lingasasebenzi yilento engisho ngompendulo bengisho kule ya broadcast ngisho kuwe ngithi yabona kube mhlambe ngaleso sikhathi mhlambe ngangumuntu ngangimncane kakhulu futhi into eziningi ngangingazazi ngangibhekene nje nobabakhe ngoba nje ngangiyingane nje futhi kakhulu ngaleso sikhathi amsho ngangino 15 uyayibona into enjalo uma ngithola impendulo uyabona ukuthi nekhanda alikasebenzi kahle ngibhekene naye baba kaMpendulo uyabona ukube nje mhlambe kwakuthiwa ngangistoti mhlambe ngabe ngike ngifunisela ukuthi hayi mhlambe ngiyenza iphutha mhlambe umntana kodwa nje hayi but uma bethi uma entabeni kungafanele entabeni for instance umZulu hamba yoluka kaXhosa ubuye usungasekho kahle ekhanda asike sithi vele ayikho into ayenza umpendulo wakubo but now i problem ukuthi umpendulo umXhosa kodwa manje uhambile entabeni isindebele yebo and pheko ingane zonke zazentabeni uyena yedwa wabuye egula uyedwa wabuye umXhosa umXhosa nje and kuleyo genge ewayehambe ngayo nayo ngaleso sikhathi kwakwamandebele vele and into engenza ukuthi ngikhulume ngalento it's because into akalokho emphasize nganaka uma sidila nomuntu ongekho right nginaki amagama akawakhuluma noma isentence ngangahlangana but igama negama kalishoyo igama mhlawumbe okumele ulikhandile be sentence so for instance uma simbuza ukuthi ubani into lokho emphasize ukuthi ngumXhosa ngompinga into akayishiyo ukuthi ngompinga mina ngumXhosa yebo injalo vele umpinga yena vele ungumXhosa so manje iyona into engikhathaza ukuthi possibly ezinye zezinto lezi njengoba sina le conversations zami ukwenzela umuntu obukile ekhaya ungathi uyasisiza abe ne-idea ukuthi sidila nani la sidila nomuntu othakathiwe nophambaniselwe noma sidila nomuntu oshawa izinto zakubo noma idlozi yebo because idlozi manje ngabantu abakholelwa esintweni idlozi liyakwazi ukuphambanisa izinto idlozi futhi kunezibongo ezingayivumeli ukuthi ubheme insango for instance nje ngiyengizokuthiwa abantu bakaMkhize angazi naziphe futhi ibongo ukuthi umuntu wakaMkhize meke athinta insango uphambana ngekhanda manje umpendulo ihlukile ke kwazi ngoba umkhulu wakhe wayibhema insango no bengenza isibonelo sengiyasho ukuthi nami sengifakazela yona lento ishoyo ukuthi maybe besizoyithatha nathi kanjalo ukuthi hayi maybe umpinga nabo maybe akumedanga babhemi yeah so manje mase ngihlanganisa lenkulumo njengobusho sengisho lokodo ukuthi umkhulu wakhe wayebhema uyayibona and kwala endlini khona abanye bebekhona sebashona ebebayibhema insango bebengenankinga so into esingayibheka kakhulu singayibheka edlozini ukuthi khona okwaphamba yazi umuntu ozosibhekela impendulo akambheka kakhulu esimeni akabhekana nasentabeni because akukwazi ukuthi ingane ngasuka la iphila ihlelelwe zonke izinto zayo iyaphezulu lentabeni so enye into engibuye ngicabange futhi kwazi ngoba impendulo angisho wayowela esindebeleni bayangisho amandebele yazabo mabhena bomthweni bosikhosana kanjalo yes omahlangu so umpendulo ngoba naye ugogo wakhe bekumthweni yes so umpendulo wathi makaphuma la endlini aya kule isindebele waphuma ngompinga kwasetshenziswa entabeni lapho kwakusetshenziswa yena lo mpinga esindebeleni lapho kwakusetshenziswa sona lesibongo sampinga uyayibona so kusho ukuthi umpinga ngalendlela lo munye bekangifonela ayichaza ngayo kusho ukuthi umpinga wabona ukuthi hayi phela ngiyaxhashazwa la nazi isibongo sami sobizwe endaweni ezirong and umuntu engithembele kuye uyibaba kaMpendulo ngoba uyena mfana wakhe naye bunjani udlelana phakathi kaMpendulo nobaba wakhe ikhona indlela ukuthi naye usenethemba lokuthi umfana ngaba right ubaba wakhe noma baba wakhe sekuthi nje ayi ubaba wakhe lona futhi nje njengoba ngibuya kuwe njengoba bengibuya kule broadcast yena bese kumuntu vele ithemba beyangasenalo kodwa ngithe mangibuya kule broadcast kwabonakala ukuthi hayi ithemba lona liyabuya uyaba nethemba lokuthi hayi ngelinye ilanga uzophila abuyele esimeni usemncane kwazi namanje ukuthi sikhona isithombe sakhe asikhona nginaso la efonini yes isengalungiseka le nkinga le kwazi lo muntu lona isengalungiseka 2017 benza grade 11 bengenza unama ngibenza grade 10 wenza grade 10 Pendulo kanti waye manje uthi wenza grade 11 mfethu Pendulo
yini uthi wenza grade 11 kanti Bengathi grade 11 masikhathi white. All white. No all right kuphi? Maybe all right kuphi? La pandas. Wow. How? ubuza grade 10 mos All white la pandas. Maybe all right. Benifaka all right. Yeah? Hey pandas. Ampendula. Beningafaki red and white and black. Hayi wena. yazi ukuthi embukele ekhaya kunenye insizwa eyake yalimala ibeyidubula ngenhlamvu ezi6 kwakumuntu lo enganganalo ithemba ukuthi ngasizakala sike sahlangana ke naye ngaxoxa nalombhemu ngamtshela ngathi hayi bengingathemba uzosizakala same with uma kaMpendulo mayifike xoxa ngompendulo ongakamboni upendulo but manje sengimbonile upendulo kanje ithemba lami likhulu kakhulu ukuthi engasizakala and deep down even nakimi nongama wakhe engathini nendawo kangibonise kuyona nezinto akangibonisile because seniphila naye every day but iqiniso ukuthi lo muntu lo mhlambe wenzela mina ukube bekuyi video call yesikhashana mhlambe ngikhulume naye 30 seconds bengizothi anginokuya lo muntu right lo muntu udinga ukuthi agezwe ahambise esibedlela abe right but ngoba silokhu sikhuluma naye ngiyambona akekho right and ungabe right kwakhe akukhona lokho kudipho okungale yebo iminyaka isimningi egula but ukube washeshwa thola usizo wayolapheka ngaleso sikhathi leso and naye deep down uyazibona ukuthi right and the funny part ukuthi umuntu ongekho right mawukhuluma naye akakuzwa umpendulo uyasizwa uzwa yonke inkulumo uyangizwa ngendlela yabona indlela ongibheka ngakhona futhi ngazuthi uthe ngibambezela mina ngifuna ukuyiphumela ngihambe angisahlalanga yabona nje ukuthi yazini ufuna ukuyiphumela ngihambe upendulo uke wayena Eastern Cape Yangizayile uyile Eastern Cape owakhulu kuphi owakhulu kwabakhulu uke Eastern Cape ma mama waqamba mangakade abakhulu kumele ngiyibe kuphi abakhulu bakuphi impendulo ngoba kuphi unehlaba eSeason Cape wena ama unnecessary sonibanga kumala ekhaya nibanga kule ekhaya guys maybe see more than 10 uma ngifika la endlini ngibone lendlu okay no problem ngibone lendlu plus nomkhukhu ngale ngemuva so amantombazana abangakule endlini amantombazana ay4 amantombazana ay4 abafana umfana bayingaphi msho bay 5 or 6 abafana so abantwana bakabalapha kuno sorry problem kuno sisika Thomas omunye owashona okay so washiya abantwana abanye abantwana bakhe bese kunabo sisi abayi2 abakhona abadala bese lo mkhukhu lo omunye uhlala omunye umfana bese bekukhona omunye ubhuti wayehlala kuwo lo omunye ubhuti kaThomas uceda ukushona nje manje ngasikudala so la kusekhaya lika baba kaMpendulo nomuzi wakhe no ikhaya lakhe so it's a family house i-family house okay bonke labantwana laba na wonke lo muntu okhona la egcekeni uphila kanjani uphila usoba bayasebenza noma kusebenza yena ubaba kaMpendulo kusebenza yena baba kaMpendulo yena yedwa izathu senza ukuthi ngibuze lo mbuzo lo ngesikhathi ukufikile lapha kwi podcast ukuqala enhlizweni yami kwakukhona ukuthi hayi inhlupheko yokuthi sigulelwe ingane and kukho konke obhekene nakho okukhulu kakhulu ingane but mina ke angiyena umuntu ukuthi uma kuthiwa ngiphethwe yikhanda ngiyahluleka ukubona umuntu ophethwe nayisisu right engikubonayo ukuthi inezimathe ezimpendulo egula kuningi futhi okwenzakalayo la ekhaya
akukho ngompendulo kuphela because nasesimeni sokulapheka kaMpendulo angisiboni soba iprocess ezokwenzeka kahle la ekhaya ngeqiniso angiboni futhi ukuthi into ezokwazi ukuthi ilandeleke kahle kakhulu izinto zesinto zizomdinga mhlambe besendaweni ukuthi mhlambe noma umkhukhu wakhe akazokwazi ukuthi imani lokhu nimlaphele khona noma abe nendle nizokwazi ukuthi nimenzele khona izinto but ngokwesimo nangokwenhlalo yale ekhaya angiboni kwenzeka kahle ngaleyo ndlela in as much as kuzokwenzeka ngoba phela kumele kwenzeke khona la ekhaya but isimo sikaMpendulo sibhekene noMpendulo kuphela abantu abaphila la ekhaya abaphila ngoba bayawalk kwazi qiniso yabo abantu abaphila ngoba bayawalk abaphefumula abakhona ngwabonile amantombazanyana awu2 afana nawe and uyakhumbula inkulumo yami engangiyikhulumile ngathi uNkulunkulu uyakwazi ukubeka esimeni maqede asibusise ngesibeletho sakho sayikhumbula lenkulumo asifisi ukuthi sithi sidila noMpendulo ufica ukuthi sekunomunye osebe pregnant sekunomunye osegcina wahlulwe isikole sekunomunye umuntu osegcina wahlulwe impilo kulezi ingane engagulanga yabo isimo sikaMpendulo uyagula uMpendulo kodwa futhi asifuni ukuthi kulaba bezemva kwaMpendulo beyithole besesimeni esifana nesikaMpendulo sigcina umthwalo bamningi uyazi kwazi njengoba soyithinta nje udaba la endlini yes vele isimo sala endlini asikho sihle kunengi okwenzekayo kule khaya kungekho kuhle kuningi okwenzekayo yazi nje noma uthi uyachaza angazi ukuthi ngizothi noma ngichaza ngizokucala ngakuphi kodwa nje engingakusho yikho kona lokho ukuthi sona isimo sempilo ilento eshoyo ukuthi abantu bakhona yes yaphilwa ngoba naku inyama ihlahlangene nomphefumulo kodwa nje esimeni nje sempilo asikho sihle asikho kahle la kuleli khaya kuningi okwenzakalayo okubi kukumanje ngikhuluma nawe nje kushona so da phatha ubana kasekho phatha umuntu aphume nje ahambe nini nisenize kuthiwa nizomlanda uwidla ushonile yebo ingipha ekutheni in as much as sibhekene nesimo sikaMpendulo right isimo sikaMpendulo mhlambe futhi naso singalunga uma ngakhona izinto engidinga ukuthi engamele iqale ilungiswe la ekhaya yabo so ngesingami iobserver kwami and izona zathi ezinkulu bezenza ukuthi ngifisa ukuzofika ngizovakasha ngokobserver kwami la ekhaya kunezinto vele kumele niqale nidlule kuzona nizilungise because njengoba ngisho ukuthi uma ngithi aninayo indawo la ngathiwa makuthiwa uyalasha ukhishilwane lo muntu zikhishelwa kuphi asikho isilwane engathiwa siyaphuma siphumela la endlini makuthiwa unezilwane uMpendulo asikho isilwane singaphuma ngathi kuphuma lesi ngene esinye because indawo utshela ukuthi akuhlali umuntu yabo and uma indawo ingahlali umuntu kusuke kusho ukuthi kukhona abantu abahlala khona eningababoni ngokwenyama njalo yabo so ingane nje ekuguleni kwayo okukhulu kakhulu nakho kunesandla and ezinye zezizathu ezimenza uthalale phandle yabo ekuguleni kwakho okuningi ngiyabaza abantu abagulayo uMpendulo akaguli ngesigaba sokuthi usengalala phandle ngiyabazi ekhaya wayekhona umkhulu wami oyengaphilile ngowekhanda kwakuthiwa umkhulu ubhiza bayamazi kwakuthiwa ulokhuzana umshubu uMpendulo ngcono umkhulu ubhiza wayimda impela umkhulu wami angithi umkhulu wami because umkhulu ozalo ma weyilama yena right so ngizama ukubonisa ngomuntu o mentally disturbed ongekho right ekhanda umkhulu wami impela ozalo uma wayilama yena so umkhulu ubhiza inkinga yakhe ke wayithanda ukuhamba kodwa nongabe uhlolwe kuphi wengamana ngene emzini umuntu alale and even if umuntu akaphilile ekhanda kodwa ngakumfice elele nje phakathi nomgwaqo uzomficelela kwi-shelter uzomfice nekhosombana lakho uzomfice ekhanda kumkhukhwana ekhanda oplastic wayishutheka ngaphansi kwakhona lapho kudependa nokuthi izinga lokugula lingakanani but izinga likagula kamkhulu belingaphezulu kwekaMpendulo the only problem ukuthi uMpendulo athi amagama ukukhuluma okusho ukuthi kunezilwane yabona umuntu uma engakwazi ukubeka amagama
kunezilwane ezimkhulumelayo ekhanda ezimphambanisela inkulumo, right? So umkhulu ke ungathi wayebhema futhi naye kodwa weyilala endlini uma umfice ehleli nezibe eziningi eduze kwakhe wegula wazi nje washona egula ukuthi sasiyikhaya engathi kwezinye zezinto zayiqondile ukugula kwaqondene naye ngqo yabo. So ukugula kwalekhaya kaMpendulo ukuthi kuqondene naye ngqo kodwa kuphinde futhi kube khona nezinto esingathi zimthelela ekuguleni kwakhe ngokwesimo nje segceke nangokwesimo senhlalo nazo zonke izinto. So that's why ngibuza ukuthi baba kaMpendulo muphi ubudlelwano bakhe noMpendulo bunjani bona. Ezinye izinto zidinga ukuthi zilungiswe kuye umuntu wesilisa. Zidinga yena ukuthi ayisukumele. So ukusukumela izinto akudinga ukuthi uzobe nemali, akudinga ukuthi uzobe rich. Kumele ube umuntu onakayo. Yabo ukunaka izinto ukunaka ukuthi into manje ayisekho right unless awunayo ipower yokuyithinta or unless awunayo ipower yokulungisa lokho. But nje njengoba baba kaMpendulo kokubula kodwa futhi uyena umuntu omdala okuyi umuntu okumele abheke indlela izinto ezirana ngakhona unless khona umuntu omcindezelayo naye ngemumva othi awukwazi ukwenza ukuthi nokuthi because akuwona umuzi wakho or awunawo amandla okwenza leyo nto leyo. Le nkulumo yazi oyishoyo kwazi ifakazelana nale ebeyikhulunywa lo muntu owayengifonela athi umkhulu kaMpendulo ukhalela ukuthi baba kaMpendulo umfailile. Yes. So njengoba uMpendulo naye aba kanje ayekelela kube kulesimo ukuthi naye indlela alwa naye amvisa ubhlungu lobu yena amvisa bona uye understand ukuthi mina ngiva ubhlungu kanje ngoba ithemba lambili ku kodwa ungiyekelele nami ke ngizokuvisa ubhlungu ngethemba lakho ngoba naku umfana wakhe kuphela kwakhe. So naye kusho ukuthi indlela naye akhona ukuziphindiselela ngayo kuye uyayibona. Yilento ishoyo ukuthi makutholakala umuntu vele ozosiza uMpendulo ukufika kwami la kule broadcast ngiyathemba kuyosizakala okuningi kule khaya ngoba hey masingathi nje siyayixoxa into yale khaya ngeke sicede kwazi. Bengifuna ukufakazela lapho na masingathi nje siyayiqala nje ngikuthi nje yazi kwazi le khaya isimo kusoso inkulumo esingeke sicede imini yonke leyo. And yazi ukuthi njengoba ngisho nje ukuthi umuntu mangathi uhlangana naye uhlangana naye endaweni awubonisi usizi lakho ngifuna ukukukhohlisa. Awubonisi usizi lakho and even futhi nezingane zakho ayibonisi usizi lwale ekhaya yabo. So umuntu obonisa usizi lwale ekhaya uye lo Mpendulo. Angamboni kuba kwala ekhaya but naye bengizokutshela ukuthi yena unjani but umuntu obonisa usizi lwale ekhaya uMpendulo. Futhi lo muzi uMpendulo. So umbeka lo muzi ubeka uMpendulo bayamesha. Into eyi1 yabo. So ulendlu le esikuyona right now iyindlu ongathiwa uMpendulo nje obegula ulala kulendlu. Akalali phandle. So khula la sesiyakhona kubo kaGezi. Ngitshela ukuthi Gezi uwesa ngithi kuMpendulo. Kubo kaGezi. Singabantu abamnyama inhlupheke yethu. In as much as ubona ukuthi inhlupheke mina ngibuye ekhaya ihluphekile ekhaya mina yabona nje mina nje ekhaya ngibuye ehluphekeni ogwesa. So angifisa ukuthi enkulumeni mangikhuluma kube ngazi ukuthi angikhulumi ngesimo sokurelate. So ngihleli ezicathulweni zakho ngihleli kusofa wakho ngendlela ukuthi ngiyaunderstand inhlupheke ukuthi inhlupheke yini. Ngiyaunderstanda ukuya esikoleni ekhaya sivuke ngomfudumezo. Ngiyakwazi mina ekhaya ukuthi iphela inyanga sekungaziwa kuzodliwana sekuhlanganiswa. So inhlupheko ngiyayazi and la ngibuya khona emakhaya inhlupheko iwest. Kuukuthi ke thina siphila ngobuntu khona omakhelwane siyanana siyacela la elokushini akucelwana la elokushini akucelwana. So ngifisa ukupha isithombe sento engayibona kubo kaGezi ngiphinde ngiqhathanise nento yala ekhaya. Kubo kaGezi you could tell ukuthi uGezi izinto ezimshayayo akuzona ezakulomuze sasize kuona izinto zasekhaya kubo kwaZulu. Right ngayibona le podcast kaGezi izinto ezimshayo zakubo kwaZulu. Yebo umama wakhona uyazama akekho osebenzayo kodwa nezingane ziyafunda ngafica kukhona nezingane zamantombazana kokuningi njoba nje kule ekhaya kodwa uma uqhathanisa le mizo u2 you could tell ukuthi kubo kaGezi kungcono kodwa bahlupheka bafana naye bafana nasekhaya kithi kodwa kungcono. Indlu elala uGezi indlu ongathiwa uyiqhathanisa nale space nakhona kwakuthi klinikela endlini
kodwa you can tell ukuthi kunezinto eziphithizelayo kodwa indlu abathi nakho kulala ugezi sabona indlu ukuthi okay mawubeka le ndlu bekugezi yes indlu ehlala umuntu ongekho right yabo so now ngiyafisa ukuthi ekufise ekutholeni kwethu usizo umuntu ozosiza akaze angenele nasendlini angenele nasekhaya igcekeni ayish ngiyabonga kakhulu kwazi yabona mayifinyelele lapho ngoba mina kakhulukazi vele into engangiyihambela kodwa nje ngiyambonga uNkulunkulu amuhle ukuthi ngokusizakala kaMpendulo kuzosizakala lelikhaya ngoba yazi iBhayibheli lithi ngokufa kwenkosi oZiya ngambona uNkulunkulu so namanje kungenzeka ukuthi ngokugula kaMpendulo kuzoba iblessing in disguise kunenge ukuze kusizakala ngalelikhaya ngoba lelikhaya lona alinampilo angifuna ukungasho kune yilento engisho ngithi yazikwazi nje sokuthi vele okunye vele angeke sikhona nokukhulu kuningi ku deep and kunengi okwenzekayo kulelikhaya so nami kakhulu engizoyigcizelela nje yiloko ukuthi ukusizakala kaMpendulo ozosiza uMpendulo Nkosi yami amanangenelele nakulelikhaya lelikhaya libe nempilo yes ngoba nje lelikhaya alinampilo akukho kuhle kwenzakalayo la ekhaya kunamantombazana la ekhaya agcwele igceke kodwa yikho ngisho neyiwane kathiwa yake yakhitshelwa inkomo banezingane ezigcwele igceke kugcwele izingane la kulelikhaya kodwa nje angeke kuthi kuthiwa hayi wafika umuntu lana naku wazokhuluma wazokhipha inkomo istory leso kodwa ingane nazo izigcwele igceke bahambe bazishiye nobaba kunengi that is why ngithi okunye akukhulumeki so ngokusizakala kaMpendulo nabazala bakhe laba azalana nabo uNkulunkulu amana yenza umusa nabo basizakale babe nempilo bafane nezintanga zabo eganeni kwakho ma because umZulu ekhaya ekhaya basekhona yini kambe kaba isibongo Kamazibuko eDumbe wathi kuseDumbe ekhaya uyakhumbula usekhona ndina kwaMazibuko awusekho nawo akusekho nje ukuhlanganisa nekhaya koma ikhaya ingathi nje kukhona ngihlanganise nabo abakhabo basekhaya koma ikhaya kaboma so isibongo sakaMazibuko nomndeni waMazibuko ayikho into engathi seyikhombe umuntu ukhona manje usele nje uanti owami kodwa nje kona umndeni uphelile ingane lezi zamantombazane zakho elama uMpendulo zenza njani basesikoleni ba kukanjani ayi lo munye uqedile nje esikolweni lo munye ke una 11 laba nje bade bewuthunje ngathi bayalingana balama omunye una 11 ukhona una 11 intombazane laba ngibabone bo laba balamane eduze nje laba omunye uqedile lo munye usaqhubeka ke usafunda izathu ukuthi ngibuze lo mbuzo lo ingenxa zokuthi kungcono ukuvikela kunokwelapha yabo so awuke wenza indlela yokuvikela laba kakhulu bamantombazane while safuna usizo la ngesimo salekhaya noMpendulo awukwenza indlela yokuvikela laba ababili noma laba abasemva kwaMpendulo nongabe sekukhona nomntwana kubona but awukwenza indlela yokuvikela akakabi khona yena nomntana siyabonga awukwenza indlela yokuvikela indlela yokuvikela nama anginayo suggestion ukuthi anjala nginayo solution mhlawumbe ngaba nama suggestion ukube ngizosenza isibonelo noma uthi awukhumuzwa kaMazibuko ukuba ubusekhona umndeni wakhe kaMazibuko ubuzofana njengabantu baseZimbabwe abantu baseZimbabwe bafudukela eSouth Africa ngokube eZimbabwe kuyabhede bengizothi awukufudukele nezingane zakho somewhere la ekuzothiwa khona nithola impilo entsha impilo entsha izithi sibongweni sakho noma emndenini wakho noma la othi khona kungcono abantu bakaMampinga besalungisa izinto zakhona kaMampinga why ngisho kanjalo it's because izingane zivikeleka kangcono ekhaya koma wazo ubungamane wena usale la makuthiwa ubukhona umndeni wakini buzobathatha ubashonise ekhaya noma bahambise njobayisa abahluphi ngoba umama usekhona uma ongizalayo i-step sakho sokuqala leso and njoba ngikupha lelokhuzana lo suggestion enginethemba uzosebenza noma wena ungaqhubeka ukuhlala emzini wakho kusazama ukulungisa isimo sikaMpendulo ubathathu bahambise beyohlala lapho izathalo wakho because awufuni ukuthi izingane
ihlo liyisilime enganeni. Yeah. Awufuni ukuthi izingane zikhule zibuka yonke lento. And ezamantombazana ukuziluzisa confident. Kukancane ukuthi ufice ingane ukuthi ya encouragewa ilokhuzana ipoverty yaphenduka umuntu ongcono empilweni. Angisho lento bengisayisho kwazi uhambe emagameni wami. Ngisho kubo ngisho ngithi into engilwelayo ukuthi lekhaya libe right ngoba ngizele kulekhaya nginabantwana kulekhaya and into eaffecta lelikhaya iaffecta abantwana bami. Yeah. So that is why ngizama ngakho konke engikhonako ngakho ukuthi ngizama ukuthi lelikhaya lilunge ngoba ukulunga kwalekhaya ukulunga kwengane zami. Yes. Uyayibo. So that is why ubona kukho konke kwenzakalayo njengoba nawe uNkulunkulu akubonisile ukuthi lelikhaya kuso ngijabule kakhulu ngijabule ngendlela eyisimanga ukuthi ukusizakala kwaMpendulo kuyosizakala nalekhaya nabantu abaphakathi kulelikhaya bazophila uMpendulo. So futhi lapho nje ngibonge kakhulu ngoba ubone okunengi ebengeke ngize ngikuthinte ngoba engqondweni nami ngitshela ukuthi ukwazi phela uzele idouble kaMpendulo. Kodwa ke ngomusa kaNkulunkulu naku ubone ngale. Uyayibona. So lokho futhi ngikujabulele kakhulu ukuthi ngoba I even suggest ukuthi the way lelikhaya lingakhona why bangalithengisi baqalwe phansi baqale impilo phansi bengikhuluma nayo abantwana last boyithubo abantwana ngithi yazi mina I think indlela ezolungisa yonke lento ukuthi niphume la nithengise lelikhaya maybe la nizoya khona nithole enye indawo maybe buyonke lemimoya emibi ekhona enihaqile mhlambe izosala la niyoqala impilo kwenye indawo. Yonke lenkulumo ngiyithinta because ngibhekela umuntu lapha mkwami. Lo muntu akanalutho lo. Yesu uyagula kuningi kodwa deep down akukho bad. And ngiyabaza abantu ufana nje nabafana abanye bangakithi ufica ukuthi omunye wayehlulele utshwala ufica ukuthi omunye mhlambe ibogwayi but sisole umuntu umbone ukuthi akaphilile ngoba esephuzile sisole ukuthi hayi ngathi usibanibani kodwa siyitshela ukuthi nje impilo emshayayo sithi hayi amabulawo kodwa kungakhona ukuthi sithi usibanibani akasaphilile babaza abafowethu ufica ukuthi umfowethu nanikhula naye akukho ukuthi uyagula ngekhanda because ubukhula naye lokho ekhula phambi kwakho kodwa lokho eshintsha kancane angeke ukuthi lo muntu loyo uphambene. So uMpendulo ungazi ukuthi umuntu ophazanyiswe nje ukungezwa kwakhe which is totally different from akayena umuntu omusho ibehavior yabo. So ukuba nje kungakithi mhlawumbe I don't think ukuthi bebezombona ukuthi uyagula bekuzoba ukuthi nje ufana nabanye ababulewe abanye abafana I don't think yazi kwazi njengoba ngisho kuwe ngithi yabona manje akudidiswe ngoba manje ngicede ukumgeza mawungama la mhlawumbe umela gedini ubuza umuntu odlulayo uthi uMpendulo manje ngoba nje uzothatha hayi angiyazi uMpendulo kwazi yo asike sithole umuntu ozolungisa lekhaya ma kunabantu abakwazi ukukhipha ilwane ufica kuphuma magundane kuphume zonke izinto egcikene engekho right uyabona ufica ukuthi imanilele ebusuku kube nezinto ezihamba kuphekweni yonke lento leyo ufica ukuthi bakususa zonke lezi zinto lezi kodwa bethi akuthi kwenziwe ngoba izingane zakho zileli ekhaya okushaya leli ekhaya kushaya izingane zakho. So inkulumo yami mangithi akuvikele laba bakhona okubasuse kulesimo bawuphinde bebuye seku right wena usale kulungile ngoba njengoba ngisho ukuthi inhlupheko kuwa ibonakala nokubonakala wena usale uma njengomakoti wakhona uzama ukulungisa isimo sekhaya lakho nibe nama suggestion ukuthi yipi indlela engenza ngayo is it niyashare lekhaya niyalithengisa niyapi ikuphi lani ngakho la nizofica khona ukuthi impilo ayisheshe ngoba impilo even ngo Davidton iyashesha kwayona yabo impilo iyashesha and ayimfuni umuntu olungisayo imfuno vele umuntu osekunezinto ezisheshayo that's why ufica ukuthi sisheshe sizala izingane ehamba ziyohlala nabantu besilisa sizala igebenge ebamba abantu inkunzi because indawo esiphila kuyona ithi akukho esingilungisayo kumele senze yabo. So nithola indawo ezokwazi ukuthi impilo ibe slow noma ngabe niyithola khona le goal but impilo ezokwazi ube slow noma ngabe niyamove nithola indawo khona koMpumalanga la even if ubaba ubuya yedwa uzosebenzela ngaseGoli abuyele ngasekhaya ehlwe but nithola indawo eyikhaya yabona njengoba nibani kanje nginokutshela abantu ukuthi mina nginezingane ngizele and ngendlela engizele ngakhona I'm very proud because izingane ngikholwa ukuthi iwona mnotho wami loyo
but lo mnotho udinga ukuthi uvikelwe ngayo yonke indlela. Ingane idinga ukuthi uyivikele ngayo yonke indlela because uma uhluleke ukuvikela ingane wandisa indlala. Yabo so umuntu uzomuzwa ethi hey njengoba uzele kanje uba ngendlala cha. Kwathi if njengoba ngizele kanje ibona abantu abayisolution. And if I invest well einganeni zami ngenza sure ukuthi ingane zami ziyavikeleka akukho ukuthi ingane zami la ishoda khona ngiyakwazi ukuyinakekela. Ngiyinakekela ngokusemandleni nami ngoba ngisona isigwili. Njengoba ngasho ngathi akuthina sonke sadala ukuthi siyohamba ngemoto siyoba osomaqhuzu soba into ezinkulu. Just impilo encane nje uNkulunkulu akakuphe yona. Kule impilo encane enza kufudumale. Uyabona uma ungena ekhaya ingekho imfudumalo and lento eaffect even nezingane uzoyifica ukuthi imfudumalo zezithola emzini yabantu ufica ukuthi ingane zakho seyidlala abafana kanti bene potential njoba ngisho ukuthi bengangagula njengompendulo but uzofica ukuthi babhekana nabo nezimo ezizoba ama challenges azokwenza ukuthi kwawena uthi angizalanga ngabo lamathumbu kanti kwaku environment nesimo ebabekhulela ngaphansi kwaso. So uma nje uma ungakuconsiderisha ukuthi ubatholele indawo la bangakwazi ukuthi bohlala khona even if uyabahlukanisa kudala ufica ukuthi mawukhulile ekhaya elingekho right wawuthathwa mawingane yomfana uyohlaliswa emzini womuntu ufica ukuthi lo mama akabathola abantwana ukhulele khona ngoba kwakusuke wenzela ukuthi uthole indawo efudumele uthole indawo ukuphila mawuyintombazanyana uhamba uyosiselwa kaanti wakho noma uyosiselwa kamalumekazi ungabathola abantwana ukhule because into esuke ibalekile enganeni ukukhula as long umazi uma and wazi ukuthi uma nobaba bakuphi into esuke ibalekile enganeni ukukhula so ukukhulisa ingane under isimo esingekho right kuzobalimaza lapho kuzobalimaza mhlawumbe ungaphekwa impendulo kuzobalimaza to a point ukuthi uma sekulimala bona kulimala nawe and kuyona yonke lento nje ingaka affect even nasemzimbeni njengoba ngisho ukuthi inhlupheko yakhe ayibonakala kuwe it's because now usenethemba ngabo once kwalimala bona ithemba lakho nalo lizophela so yes so ngiyafisa nje impela ukuthi nakubabukele ekhaya impela bengenelele and njengoba ngishilo ukuthi nezingane zamantombazane and lezo ngane zamantombazane angifuni ngengane zamantombazane because ingane zamantombazane kuthatha advantage kalula kuzona akumele ingane entombazane ibone ihlukile kunenye intombazane yakwenye indawo and iyashesha ukulahlekelwa le-confident and confident usifica ihamba nabafana bayimoto because she is trying to gain this confidence so awufisi lokho ngengane zakho uma ikhona indlela nje impela azama ukuthi basuse mawusho nje kanjalo kuyimanje kunomfana lo ohlala kulomkhukhu yes lo mkhukhu lo ola ngaphandle yes lesimo lesi siyamlimaza ngendlela eyisimanga ngoba futhi uzamile nokuthi athole iID azokwazi ukuthi afune umsebenzi ngoba unangabafana konje ngoba 2002 usemncane yeah usemncane kodwa nje isimo aphila phansi kwaso yeah sibhlungu kakhulu siyadabukisa ngoba ngisho ahamba nabanye abafana uyahluka uyambona ukuthi akaphume ekhayeni eli right uyohlukile banga and lento uyayibona ukuthi iyamlimaza ngoba uhlala buza ukuthi kanti la endlini angeke kuze kushintsha na yeah no I think nje phekwa konke zama ukuvikela ingane zakho zamantombazane okwamanje akufaka nje ekhanda ukuthi hey ma or whoever ukholele kutheni mhlawumbe akuphathela kahle ingane zakho zifunde mase ukuthi nawe uya ngokuyovakasha why kusalunga isimo salekhaya isimo salekhaya ngeke silunge overnight angeke lokwazi and angifisi futhi ukuthi ekhanda lakho ukufaka ukugive up so ukugive up kusho ukuthi vele uzobulahle konke mhlawumbe obekungalunga so ungagive up ngompendulo because ukulunga kaMpendulo ukulunga kwezinto zalekhaya ukulunga kaMpendulo so njengoba ngishilo ukuthi mawubeka umuzwa lekhaya ubeka uMpendulo into eyodwa so ukugula kaMpendulo ukugula kwalekhaya so yeah nalekhaya nje umuzi uyagula yabo so noMpendulo uyagula so awukwazi ukugive up njengoba kodwa khona njengoba mama khona so zama ukuthi ulungise lesimo so once kwalunga lesimo nesimo sikaMpendulo shoshona nami ngiyathembisa solunga and bakhona abantu abakwazi ukulungisa bakhona abantu abakwazi ukuclean igceke akhona abantu engibazi kahle kamhlophe ukuthi bayakwazi ukulungisa igceke kakhulukazi abantu bakashembe bashaya igceke angena kumuntu osontayo nozokhetha amasonto ukuthi isonto ngesonto but abantu bakashembe ngiyabazi ukuthi bahle kulungiseni igceke bangalungisa igceke yabona nje umuntu wakashembe owazi ukulungisa umuzi uqinisa umuzi alungisa umuzi akhiphe zonke ilwane ufakwa I can tell you like akhongishona nomuntu omdala okhona ukuthi ubhekele umuzi like I guarantee you 100% I guarantee you like niphila nje ngoba niyaphila
ungathi uyaphuma nje ushayiswe le moto akutshela uhamba nje uqhuba imoto yazikwazi uthi uyazikwazi bona imfihlakalweni so like ngathi uphuma nje ushayiswe imoto so ingozi kuningi so ngiyafisa nami ukuthi ngingabi ongcono phakathi kwenu ngibe omunye wenu so nani ningangibuki njengohlukile uma ngena umuntu egcekeni nibona ngathi ngena umlungu anokwazi ukuthi khona ogro yabo so siyafana masingabantu abamnyama siyafana siyaphilelana siyinto eyodwa nami ngiphuma ekhaya elinje ngokwekhaya ngoba ngibuye emakhaya mina ingakho umuntu obuye ekhaya enganamahloni sakhula kwakhiwa ngezindlu zodaka sakhula kubaselwa phansi sakhula kuphekelwa phansi but imfudumalo ekhaya lokhu ngaba khona namanje ngikhumbule ekhaya because kunemfudumalo so sikudinga imfudumalo asidinge furniture asidinge into ezibambekayo sifuna nje imfudumalo yasekhaya ukuthi mawungenile uzwe ukuthi sengingenile ke manje ekhaya yes so ungabikho imfudumalo ikhona ukuxosha ingane even nakubantu abadala emakhaya umbona ingane engabuye ekhaya kunakufudumalo kuyaxokozela kaphithizela so once ekhaya kwanemfudumalo kusuke kuphelile so leli khali nenhlanhla ngomela nomuntu ofana nawe I don't think ukuthi kukhona ungakuhlula uma kulungisa into zabantu abadala noma kulungisa izinto ezidibene nalekhaya izifaka ngomkhuleko because abantu bakhulule into ehlukene lapho ku-podcast bazothi akuthandazo isithi ifaka ngomkhuleko kodwa akulunge isimo salekhaya nimtshele futhi nobabalekhaya ukuthi akasukumele izinto zalekhaya ngoba kuyabheda yabo so uma nje engasukuma nibambisane kodwa izingane zamantombazane zisuka umpendula ngesikwazi ukuthi sithi akahambe bomthwalo womunye umuntu but uma singathiwa sithola umuntu oyinyanga nomuntu ongathi ngamlapha ahlale kuyena alapheleke kuyena ngabe yibonus ulunge nje lomuntu ungena siphithiphithi yilento lengishoyo ukuthi bengigcizelela nje futhi kakhulu akusukuthi mhlambe ngiyamxosha or ngiyambalekisa ngoba ngibona isimo ukuthi yabo mangahlala lapho alashelwe lapho kuzoba ngcono kakhulu umuntu avela amthatha athi hayi ngizohlala naye la yes uyayibona ngoba into engiyaziyo vele leli khaya linento zalo eziningi too much so umpendulo nje each and every time engene esangweni nongabilwane bezikhona zimbambile ngaphansi bengene esangweni kuphuka ukuthi imbo eish inhle mengena esangweni ukuthi imbo kwazi yabo so and njoba usho ukuthi uma singekho uba wese and yes and izoke ilwane ke lezi njoba ibona zithobile zibeke phansi zidida wonke umuntu ukuthi wonke umuntu angaboni sinede siphume eqale phansi nomuntu ozomlapha uzothi mayifike ezomlapha ethi uyazama ukumlapha abone lo muntu oright anede amnyeke eqale phansi noma uhambise esibhedlela kuyithobe sokubalekela usizo kwazi ile nto engitshela yona uyabona le engibona namhlanje nawe uyakumangaza hayi iyangimangaza indodana yami ibe so ihlale so hayi uhlala ihour lokho